njengoba usungazisile nje sengiyazi-ke manje uyazi ukuthi angizwani naleyo ngicela ungisize nje ufike lapha ekhaya ungiqoqele impahla zakho uhambe ungixhele lapho bafana bakho. Kodwa mama angikwazi ukwenza njalo ngoba phela angikwazi ukulawula nami into engizwa ngaphakathi. Mama ngibadinga besifazane duze kwami. Mina ngazala wedwa umfana lapha ekhaya ngithi uzovusa umuzi kababa wakho. Uyazi baba wakho washona. Uzongitshela ukuthi manje ngithanda abafana. Ngiyaxolisa mama. Welcome back imbukelo weBlack Life TV wisiqopho sithi sikhipha izimfihlo. With myself uMlangeni Magasela kunobhuti osibhalelile ke sifisa ukwazi ukuthi mhlambe thina iBlack Life TV kulolu hlelo singamsiza ngani. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela uzisho ukuthi uqhamukaphi bese mhlambe uyasibekela nje udaba ukuthi mhlambe ufisa sikusize ngani thina iBlack Life TV. Okay, sami ngokusuka ngisuka eMarron Hill. Ngibhalele iBlack Life TV ngoba ngifuna ukukhuluma noma kunemfihlo engifisa idalula kuye engazi kahle ukuthi mangathiwa ngidalula face to face mhlambe singabana ngehluthu kahle kahle uma ngifuna umazisa ukuthi njengoba ehlala ethi esontweni mangikhethe uma kude ahlahle angihlangana nabantu besifazane. Okay. Ngizomphana isizwe kancane ungadini. Mina kahle kahle ngabe ngithini ngithanda kakhulu abantu besilisa. Wow, okay. So uma ngiyangibona ukuthi akabathandi kahle kahle labantu abathanda ubulili ofanayo. So ngibona ukuthi sekuyisikhathi oba nayo ihlale sekuyisikhathi mina ngithola umakoti onke lento leyo. So manje ngibalela ukuthi ngileke ngimfa under pressure ngani mazisa ukuthi kwenzakalani kube ukuthi noma ngathiwa uyamthola kuba noma ngathiwa kuyatholakala kube ukuthi ngiyahamba ke ngemzini womuntu aphela kule situation yabo. Imake bhuti niba ngakhi ngima? Kunoma sibabili. Oh. Sibabili ukhona wentombazana. Oh, umfana nentombazane. So wena ulindeleke ukuthi ugane. Yeah. So enkonzweni uyayithi ma? Yeah, uyayima enkonzweni. So uya athi khethwe esontweni. Ukathi angikhethe khona esontweni ngoba zikhona ingane zamantombazane eziningi futhi ezontanga yethu. Kodwa hayi mina angisizwa njengabo. So uqale nini wena ukuyithola ukuthi umuntu othanda abantu besilisa? Sekunesikhathi kakhulu ngoba nakhona ngikhula bengayena umuntu okhonza ukudlala izinto edlalwa yingane njengamabhola, imoto. Bengikhonza ukudlala nabantu besifazane. Yabo, ingane zasekhaya zabantu ngigijima ngoMasigcozi, yabo, uShumpi, yabo, but imali lento engayinakho nasekhaya khona abafana abancane esikhula nabo. Sidlala sonke lezo zinto lezo. Kodwa imvamisa uma egroundini noma vele ngiyiwashe lezi zitshe. Nomhlambe ngigezele ngibuka iTV. Yabo, angiyeni umuntu okhonze nje into nabantu besifazane too much. Awukho nje attracted to. Noma athi abaweshela, hayi mina ngiboleka ibukele ngidlalele endlini. Ngoba ngiyazi ukuthi khona ubhebe. Ngisathi ngiyalapha. Khona ukuthi njengamanje khona umuntu ozwana naye. Yeah. Khona nje umuntu ezwana naye kahle kakhulu. Manje kunzima ukuthi ngimazise kuma since ubulili ufanayo. Ngakho ngithatha ngizama ukubhalela iBlack Life hlezi mhlambe uma ngakwazi ukunderstand if ukhona oseduzana nami. Yabo, kulelo. So wena uyimuphi lo bottom top versatile which one? Imvamisa endweni kanje uma ubulili ufana kuke uma nasekuziwa sekamereni kuke kushintshwana but mina imvamisa ngidlala irole yomuntu wesifazane le ngazi ukuthi nenza kanjani abantu besifazane obafana because angikaze ngenze yabo anginayo ulwazi kodwa ngibona ukuthi ngoba ngine-TV phela ngiyibona wenza kanjani so which means ngidlala le role yomuntu wesifazane ke mina ukubuka kwakho. Okay, so nje ubaba usakhona? Ubaba asekho baba swadlula impilo onyawo ophelile. Into engizwile uqala inkulumo yakho uthe lento le ozoyitshela uma namhlanje awazi usikwenzakalani kodwa kuzoba yiwo. Yeah, kona kuzothi kushuba noma phela ayena umuntu olula. Okay. Ayena umuntu olula umuntu nje okuthanda ubanzima kancane makuthiwa kuzokhulunywa naye. Okay. Uthanda ubanzima kancane. Yo bhuti wami, I feel so sorry. But okubalekile ukuthi umama akalazi iqiniso ukuthi uphila empilweni so sozwa ngayo ukuthi ulithatha kanjani lo daba. Yeah, kodwa ngithukile but asimzamo. Asimzamo. Yeah.
Ubhuti-ke mbukelo we-Black Life TV ubeke udaba lakhe ey'thebeni ukuthi yena ofola under i-LGBTQIA and njengoba umuntu kanjalo manje wabekhonza naye enkonzweni uyaye yathi yena akhetha umuntu manje uyayibuka lento ukuthi izobaqhatha ngempela cause nangendlela umama azizwa ngayo ngabantu abaku-LGBT uyaye bona ukuthi ish mengase ngimazise lolu daba kusho ukuthi singaba nenkinga ngempela ngoba akabathandisisi abantu abanjalo. So asingasimoshiki isikhathi simkhulumela umama mhlambe ngoba indodana yakhe angashintshi ukwenza. Kwesinye isikhathi ezinye izinto uyijaji emuyibukela kodwa but mase setuzana uyibone ngelinye ihlo. Asimnikeni ithuba umama simuze ukuthi uzozizwa kanjani ngalolu daba. Asenzeni kanje azama ukuthola ilokhuzana ifone and then simfonele umama bese ubhuti aconfessa sibone usuthatha kanjani. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1,000 nje kuphela. Ungakhohlwa Especially zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila njani na? Siyaphila ma ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikufonela ngikuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Yebo. Yes ma, kunondodana wakho okhona la eduze kwami. Khona afisa ukuthi nje akubekele kona. Ngicela ukuthi ubambe kancane ifuna isikhathi ma. Yes. Sawubona ma. Ninjani mfana? Ngiyaphila already njani? Ngiyaphila. Mami, ngixolisa ukufonela sengima-TV. Kunodaba nje obalekile engifisa ukudlulisa kuwona. Mayelana nani manje ukuxolisa nje? Mami, njengoba esontweni ukuthi angikhethe ubone iy'ngane igcwele ihholo uthi angikhethe esontweni ngikhethe umakoti ngiye ngilokhu ngidraye ibhasi ngingafuni ukukhuluma into ecacile. Ingoma wami kahle kahle abantu besifazane mina nabo asishayisana. Muthi awushayisani uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi awushayisani awundlelana useyikhombela angikuzwisisi. Engifisa engiqonda ukusho mama ukuthi mina ngithanda abantu besilisa. Thanda abantu besilisa. Ayikwazi kahle ukuthi benza kanje nayo ngoba uphotha kozweni. Thanda abantu besilisa. Ingakho ungihlinzeke indodana yami ungaphinde uyibize ngendodana yami. Owasane kodwa mami ngibone kungcono ukuthi ngikwazi sekunokuthi uthola usuzwa ngabantu. Ngicela ukuthi ungazisile nje sengiyazi-ke manje. Uyazi ukuthi angizwani naleyo. Ngicela ungisize nje ufike lapha ekhaya ungiqoqele impahla zakho uhambe uhambe lapho bafana bakho. Kodwa mami angikwazi ukwenza njalo ngoba phela angikwazi ukulawula nami into engizwa ngaphakathi. Mama ngibadinga besifazane duze kwami. Mina ngazala wedwa umfana lapha ekhaya ngithi uzovusa umuzi kababa wakho. Uyazi ubaba wakho washona. Uzongitshela ukuthi manje ngithanda abafana. Ngiyaxolisa mama. Ngiyaxolisa mama. Ngiyaxolisa. Sengikucela ukuthi kufanele ukwenze. Uyakwazi kufanele ukwenze. Cobambe kancane mama sifuna ukukhuluma nawe. Sawubona ma. Yes ma wami njani? Yebo sawubona. Yebo. Yes kusawuyena uMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngiyaluza udaba lwakho nondodana la eceleni kwami sengibona ukuthi mhlawumbe kubalekile ukuthi nami ngingathi ungenelela ngiyazi noma kuyinto yomndeni ngifuna ukuzoconfessa nje ukuthi uzizwa kanjani. Mhlawumbe if you don't mind nima kube khona mhlawumbe ngikedawo uncane noma ungangacabanga manje but when you get home uzokucabangisisa njengomzali. Ngiyakuzwa ngani. Yebo ma so nje ngiyangiphoqa nje lengane. Ngiyazi ma ngiyazi ukuthi uma umzali usukunefisa eziningi ngomntwana wakho
futhi mekhulu umkhulisa ngendlela ukuthi ngelinye ilanga akwazi nayo ukubona indlela e-right. So mase engasenzi ngendlela wena obona ukuthi i-right ngayo, esebona ngendlela yena abona ukuthi i-right ngayo, nakhona futhi lapho usuke engageji ngoba usuke kungayona i-plan yethu, but uNkulunkulu siyakholela ukuthi naye unayo indima ayidlalayo phezu kwempilo zethu ney'ngane asipha zona. Ngiyakuzwa nami ngizama ukufundisa bangisuse kahle. Ngiyacela ngoba wakusipa nje wakwehla ngedle. Ungazelele. Wabele nje angazi into thini. Nanokuthi enye into engiyibukayo njengoba uma umqosha yabo vele abantu abaphila lempilo yabo sijwayele ungabamukeli kahle emphakathini. So uma exosho wena avundla kuwena ubona ukuthi kuzobe inkinga, mhlawumbe ngangcono ahlale eduze kwakho umkhulekele njengomuntu ohamba inkonzo, sibone ukuthi ngakhona yini indlela yokushintsha. Nakhona ngikuforce kulokho engikushoyo, ngiyakubonisa njengomuntu wesifazane, and naye uze la kuthina ka-Black Life ngoba efuna simsize. Okay, ngane ngiyakuzwa ngizama nokuphela nasesontweni kwamkhulu. 100%. Yes, as umzali une-right okufila indlela ofila ngayo, kodwa engicabanga ukuthi kubalulekile uyamdinga uNkulunkulu ukuthi akusize, akubonise ukuthi mhlawumbe lento eyenzakalayo yenzeka ngokuba ukutshotshwa isitha naye uNkulunkulu unesandla kuyona. Uma ukuthi akanasandla uyena futhi okunikeza ama-answer, ngeke kube umphakathi. Ngiyakuzwa ngane ngiyakuzwa. Singabalahla abantwana bethu noma ngabe kunzima kanjani ezabazali. Nami ngiyabonga mawami. Thank you so much for your time. Sharp. Bro, yo. Sizwa kanjani? Yamuzwa lo muntu sinolaka kanjani. Cabanga ngoba lento bengikhuluma phambi kwakhe. Yo. But ngizizwa ngikhululekile kancane ukuthi at least umthwalo semahlamba msengiwuthululile. Uyalazi iqiniso ngawo. Siyalazi iqiniso. Ngoba bese bekhona nabaziyo ngami nomuntu wami kodwa bengafuni ukuthi izifike ngabanye abantu emadlebeni kami. 100%. Yeah. Ngconiswe ngawo. Ngoba sezwile angazi endlini zifika kube njani. But sengiyimisela nayo yonke into engibhekana nayo endlini. Ngoba naye shokhe nje wasedropeni ucingo uzokwazisa umalume. Yeah. Angeke phela ihlale ithule kuyena. Ngiyakuzwa. Kodwa ngicabanga ukuthi ngoba umama okholwayo naye uzomthemba uNkulunkulu ukuthi uzokwazi ukumsiza, angakulahleli ngaphandle, because mina iwari yami ukuthi akulahleli ngaphandle. Mekulahlela ngaphandle kuzoba nzima kakhulu nabantu bakwamukele ngaphandle. Yabo leyo nto. Qinisile. Because isikhathi abazali menza izinto bayicabanga ukuthi hayi mhlawumbe i-adolescent stage uzodlula kulokho yabo. So nakhona ngoba njengoba uthi nje okowakhulu azizwa kanjalo, mhlawumbe ngihamba isikhathi kushintsha, so asikwazi lokho. So angashintshe engekho, akushintshe konke khona ongaphansi kophahla lakhe until uzokwazi ukuyimela. Kezwakala. Siyabonga usithemba Black Life TV ukuthi imfihlo yakho ungakwazi ukuthi uyitshele uma wakho, and usithembe ukuthi musumtshelile naye ngakhona i-outcome right positive. Hayi, bonga mina sisami, bonga mina. Siyabonga. Ezelamukelo Black Life TV echaza ubhuti udaba lakhe wakhuluma noma wakhe njengoba eshilo ukuthi umakhe umuntu against abantu abaphila lempilo. Nangempela ukuvezileke la incingweni ukuthi hayi akayena umuntu ohambisana nalezo zinto njengomuntu owumama okholwayo. So okubalekile ukuthi mhlawumbe angamqoshi umntwana ngoba lento oxosha abantwana kunzima kakhulu la ngaphandle bazothatha iminye imoya, more especially umukholwa. Sometimes you need to understand the assignment ukuthi mhlawumbe awuli nabantu silwa nemimoya, because ngenzeka futhi ukuthi ungenomoya mhlawumbe indlela adalwe ngayo asazi thina sibona abantu abazojaja la, kodwa uNkulunkulu kuphela waziyo ukuthi abantu abanje bayiphila kanjani and bafanele sibamukele kanjani, akukona okwethu ukuthi si decide otherwise. Mina uMlangeni Magasela ngiyabonga kakhulu sinikeza ithuba ubukele Black Life TV, ubukele episode till the end, siphinde sibonane. Ukuthi nawe nemfihlo ufuna ukuthi uyithi vaza khuleka, feel free to come that side, thina sobe sesiza kusiza. I'm out. It's the Black Life TV.